Jordan kufanele siyiwele ngoba kwabona they are not purified. Babuya la babuya khona endaweni zabo ezasekumnyameni. So namhlanje mhlambe lokuthi we are in direct contact with uNkulunkulu, we are singing a cappella, nawe ucula your part at your best ngale ndlela ongakhona ngayo. uNkulunkulu uyalizwa lelakho iphimbo noma ngabe liya-chorus, but uyezwa ukuthi shem sarama sam is trying very hard, unlike uthole sesihleli silindele amagatari ukuthi asiweze, singazi ukuthi siyowela yini. Yeah, bazalwane, kule afternoon ngithanda ukuthi angibonge ukuthi sisaphelele. Ngiyacabanga ukuthi umuntu ongekho uyi-one, ubaba Mahlangu, njengoba cele excuse, otherwise everybody is still here and I'm so impressed ngaloko. Iyabonakala ukuthi sizimisele, lelanga besiliplanele ukuthi sizoba la. Ngibonga kakhulu. Namhlanje-ke sizoba nama-item awu-3 kuphela, akuzoba kuningi. Nina nijwayele ukuthi mhlawumbe vane ngikhulume bese niyawazela. Namuhla hayi, namuhla akunasicamtho, ngidlulisa lokhu kufanele ngidlulise according to the instructions. Yeah, bafundisi nabomama benu abahle, ngiyabonga ithuba lanamhlanje. Ya, bantu bathi kuyathusa ukuma la, vele asinawo ungayijwayela kabi. This is the holiest of them all. Kahle kahle kufana ngabe neyicathulo ngizikhulile. Moses, khulula imbadada zami ngoba le ndawo ozuma kiyo manje ingcwele kakhulu. Ya, sizothola umculo, praise and worship song eyi-one, and then bese sishaya nge-motivation ezobe ibuya kumama Mthimunye uMabi.